Nina bakampangelela ngalingakaphumi kwanduna ulithe liphuma laphuma nezingaze zamadoda ohlelo lanamhlanje sikwethulela umlando ngobukhosi bukaZulu. Izibalo zikhomba ukuthi ucele ezigidini eziyishumi uye kweziyishumi-12 uZulu ohlala esifundazweni iKwaZulu-Natal. Kulonyaka kuZulu kubhe iminyaka engama-204 wabunjwa. Umlando yakuveza ukuthi akhona amanye amakhosi ohlanga abusa ngaphambi kwesilo uShaka. Nakuba kunjalo-ke kodwa-ke umlando ukhomba ukuthi ilona ilembe elawushintsha wonke umlando ngokuhlanganisa izizwe zaba yisizwe esisodwa esikhulu futhi esibumbene. Isilo sakwaDukuza-ke sabe sesiyakhothama sineminyaka engama-41 yobudala. Ngemva kokukhothama-ke kwelembe kube sekubusa inkosi uDingane ebusa iminyaka eyishumi nje vo. Ngemva kwesilo uDingane kube sekubusa inkosi uMpande nohlale esihlalweni sobukhosi iminyaka-ke engama-38. Ngemva kweNgonyama uMpande kube sekuthatha iNgonyama uCetshwayo. Umlando uveza ukuthi-ke ekubuseni kweNgonyama uCetshwayo yanqoba amaNgisi empini yasesandlwane zingama-22 ngoMasingane ngonyaka u-1879. Ngawunyaka u-1879 zizine kuNtulikazi amaNgisi apika emazweni amaningi ehlukene aseYurophu ezoziphindiselela kuZulu. Ngemva kokuba-ke ayekade eguqiswe uyena uZulu empini yasesandlwane ngomhla ka-22 kuJanuwari ngawo belunyaka u-1879. Lapho ubukhosi babubhekene nengcindezi yamaNgisi efisa ukuthi athathe konke kukaZulu ngoba ikakhulukazi izwe nobukhosi nesizwe kuyinto enkulu ebukhosini ngoba ubukhosi ngeke bube khona ngaphandle kwezwe, ngeke bube khona ngaphandle kwesizwe, nesizwe ngeke sibe lutho uma singenayo inkosi. Kho-ke okhokho bethu beholo ukhokho wesilo bakwazi ukusuka esandlwane, ukusuka njalo ndini baze bayofika esandlwane. Sayibona imbube yona uqobo isiwa khipha amabutho, kwakhulunywa namakhosi amadala njengoba kuyiwo ayekhulunyiswa nangaleso sikhathi. Sabona okukhulu ukujabula uma yona iNgonyama sekuyiyo eyikhipha impi iphuma ngehubolelo ezaphuma ngalo ondini ngoba zazi lihuba ngalo lelo langa nje ziliqambe ngalo lelo ngoba befisa ukuthi ukuwashisa kwakusho ukwanqoba amankengane kwakusho amaNgisi. Sayibona-ke impela iNgonyama ihola yona uqobo impi ikhiphe esigodlweni yaze yayoyiweza umfula. Zabe seyiqhubeka-ke insizwa okwasho lukhulu ukuthi ke iphume emakhaya ziyokwembatha lobu yabuhlungu bembathwa ngokhokho bazo nyoba sazi ukuthi zaphuma ntambama ngomsombuluko uma ngingaphosisi zayohlala laphana zonke lezi insuku ziviva nakhona ngakho ukuthi zihleli nje ziyadlala ziviva kwaze zizibuya-ke lapho-ke sezikhani-ke zilungela ukuhlangabezana namaNgisi enkundleni lapho yadumelana khona uZulu wenza imanga.
Kulapho-ke la kwacekelelwa khona-ke isigodlo saSondini. Ngokomlando-ke kuvela ukuthi inkosi uCetshwayo yakhothama ngemuva kokuba idliswe ushevu. Ngemva kokukhothama kwayo-ke uZulu abesehlukana amaqembu ayi13. Ngenkathi sekubusa isilo uDinuzulu, kwaqubuka impi eyayiphakathi koSuthu kanye noMandlakazi. Umlando uveza ukuthi azikho izimpi ezabakhona ngesikhathi sokubusa kweNgonyama uSolomon kanye neNgonyama uCyprian. Ngemva kokuba isilo samabandla esihleze esihlalweni njengamanje kusukela ngonyaka u1968 sabe sesiqhwanda emlotheni sikhwezela lokhu kwakugade kuphembwe ngamakhosi ohlanga ngaphambilini okuhlanganisa ukuvuselela umkhosi omhlanga lapho kuqhuquzelwa khona ukuzigcina. Umhlanga ubalulekile ezinganeni zethu ukugqugquzela amasiko ukuthi sihlale silazi isiko lethu. Umhlanga ubalulekile ekuziphatheni kwamantombazana azigcine ezintombi, ukuvikela ukumitha, ukuvikela ugana bebancane, ukuthi umhlanga ubaluleke nokuba ugqugquzela ukuthi bangangenwa izifo kalula. Umkhubulwane-ke ekuyinkolo yethu thina bantu besintu ukuthi ingane ikhule ilazi isiko layo ukuthi liqala kuphi. Igama lami uZama wakamyeza, ngisuka eMkhomazi, isigodi kaQiko, ngiphathe inkosi uBele. Mina umhlanga ngiqale ukuhlola 2010 ngenza ugrade 5, ugrade 7. Ekuhloleni kwami akukho umuntu wathanga ngiyohlola because umzali wami wangibuza ukuthi mntanami uzohlola ngempela uneshock. Ngathi yebo ma. Bese ngize ngiyohlola mina into engigqugquzela kakhulu ukuthi ngibona intombi endala kunami eyifundile nanefuna banganazo. Kuma iminyaka 21 ngisemncane kakhulu engizoqhubeka ngentombi. Manje ngifisa ukuba intombi. Manje ngisesikweni ngiyohlangana nezintombi eziningi ngoSeptember phezulu kuba kanye ngonyaka engizoqhubeka futhi ngiphathi kahle. Njengoba silapha nje lomhlanga lomkhosi uZulu oyingxenye yabenguni osuka nawo enkabazwe awukhona nje ukutshengisa ngemizimba yamatshitshi njengoba abanye behlala besho, kepha umkhuleko ojulile isizwe esidlulisa ngawo iyifiso kubanikazi bezwe asebahamba nakuNkulunkulu uqobo lwakhe okuyena onikeza ubungcwele umuntu wesifazane bokwakha ikhaya ngoba afundiswe uqala ukuyiphatha ukuze akwazi ukumelela isimo sekhaya lakhe ngelinye ilanga. Ngoba kodwa njengoba nilapha nje silungiselela ikusasa lenu laphinde kwakha khona imizi kuvuke isizwe samaZulu singashabalali ngani. Ngithi lokhu angikusho usaqalwa nje ngoba khona ukudideka nonyaka sizobe siqeda iminyaka engamashumi-35 lo mkhosi wabakhona ngesami isikhathi. Sengumlando ukuthi eminyakeni eyedlule ngakhipha igama elenza ukuthi ibe mbili imilenze yalo mkhosi wethu njengoba silapha namhlanje. Uqala ube khona lapha esigodlweni sami eMachubeni ngwavuma, kuthi wesibili ube seNyokeni. Isizathu somlenze oqala kwabe phakathi kokunye kuqinisekisa ukuthi umnotho wendawo uyakhula kule ndawo.
nabo abasengwavuma nasemkhanyakude bakwazi nabo ukuncinta ngemikhosi yesizwe samaZulu. Umqondo wami ngaleso sikhathi wabe wamukela ukuthi kukhulu esingakwenza ngesiko lethu. Ufakazi balokhu sikuthola emlenzeni wesibili lapha eNyokeni, lapho izinkulungwane zabantu bazo zonke izinhlanga bebuthana khona minyaka yonke. Kube ke umkhosi wekweshwama. Umkhosi onjengalo umkhosi lapho isizwe sihlangana khona sizodumisa uNkulunkulu, sidumisa futhi ngohlelo lwabadala ukubahlonipha nokuhlonipha inkosi yabo. Mina ke njengengonyama yenu nenkosi yenu ngizidla ngezibusiso enizenzelwe uNkulunkulu nomdali. Imbube ke iphinde yasungula uhlaka iNgonyama Trust olubhekelela uZulu. Ngiyanithembisa ukuthi ngeke ngivumele umuntu ukuba thathe umphefumulo kaZulu. Asingaqukuluzwa. Asikho futhi isidingo sokuthi uZulu ude uhlukunyezwa ngegugu lawo. Ngoba lokho kuzongiphoqa. Kuzongiphoqa amaZulu. Kuzongiphoqa abahlonishwa. Futhi umhlaba ungivumele. Ungangivumela. Mase ngihlomisa manje. Ngithi ngcono ningidedele ngiphile nezwe lami nabantu bami sithuthukisele ngoba alithuthuke la South Africa lithuthuka kancane. Ngemuva kwekhefu sizobe sibuka indlunkulu. Isilo samabandla onke umlomo ongathethi imanga sesihlale esihlalweni iminyaka engama-52 nokusenza ke sibe ingonyama yokuqala esibuse iminyaka eminingi kunazo zonke zakuzaba khona. Imbube ke inondlunkulu abayisithupha. Ngonyaka u-1969 yathatha uNdlunkulu uSibongile Dlamini nasebeshade iminyaka engu-51. Ngonyaka ke u-1974 isilo sabe sesithatha uNdlunkulu uBuhle Mathe. Ngonyaka u-1977 sathatha umntanenkosi uMantfombi Dlamini nongudadewabo wenkosi uMswati. Ngonyaka u-1988 isilo sathatha uNdlunkulu uThandekile Ndlovu. Isilo ke sabe sesiphinda sithatha uNdlunkulu uNompumelelo Mchiza. Imbube ke ibe isigcina ngonyaka u-2014 njengoba ithathe uNdlunkulu uZola Mafu. uBhejane ephuma esiqiweni kade bemvalele akagcini kuphela njengokuhlanganisa uZulu kepha uhlanganisa zonke izinhlanga ezikhona. Isilo siphinde sigqugquzeleke ubunye nobumbano emhlabeni jikelele. Indaba elijonga ukusuka kwakosuka ezawudlwana oshele kudolofu kumatatasi omzitshana kumatatasi osomseyo kwasonzika yebo kumakitsimana babululwana ngawezindlwana uma gwaze eguqilo bejengethole usinikiniki singamashoba kubo Suthu obhukudisa abantu bengathanda ukubhuda yabhusa amadoda amadala ebhusa uNongalaza obezalwa uNondela yabhusa uThemane obezalwa uNohayi yabhusa uMgebisa obezalwa uJobe imamba yevuna uMakhamselethi uvuke dehla bakayisumpande udlumbheduka lo njengesona uphaqa njengelanga thakasa njengebhoyi inyatha sehlakahlakeni yadla indlovu nesihloti ekhona isikwa ngancanye behluma ngancanye lungiphunga ngancanye lungumageba amakhubala adlwa inkosi uCetshwayo kwaba kaMpande yadla ushonkweni kwaba kayisumpande amakhubala adlwa inkosi uCetshwayo kwaba kaMpande. South Africa generally, ladies and gentlemen, is a great country.
with a great potential to become a leader in agricultural production. There are commodities we need not to import as a country because we have capabilities to produce. We need to open up new markets both in Africa and overseas. The 2018 export figures tell us that out of almost $10.5 billion of export in agricultural products, over 32% was exported to African countries. And we know South Africa, again, to be a second biggest producer, even of citrus fruits in the whole world, second to Spain. Much, ladies and gentlemen, as I have said what I have said, the real trust for rural development should be the establishment of rural-based industries. These should be industries that are not simply imposed on rural people, but they should be developed together with the people in rural areas. If constructed in this manner, the industries will be clearly understood by rural people and they will form part of their day-to-day lives. In this undertaking, may I encourage that there should be full cooperation and proximity between the government, traditional leaders, investors, and people in the rural areas. So, friends, in all our attempts to develop rural economics, we should not ignore some of the major challenges of our times. One of these challenges is climate change, whose relevance to agriculture has been shown through research in many parts of the world. There's ample evidence to show that the lives of people in the rural areas are negatively affected by the problem of climate change. Mbukeli kungakho kade sikuphathele kona kuleli sonto ungakhohlwa futhi ukusihlangabeza ngesonto elizayo. Bali